wait, zisho kimi. Awukhankazi, kanti zifuna ungigaqele zingcupheni. Zifuna ukuthi mase ngiyivotele bese maqala kuthiwa 10 9 8 7 impisi ithimselile. Vara impisi ithimselile ikani. Ifuna ukunemba. Isizathu esenza ukuthi ngingayenzi i-event sincane. Uyabona lapha kona no MM lapha labantu abasayina imali. Ukuthi abantu abadla izinqa zamadoda lapha. Manje manje awucabanga nje ndoda kuthiwa ngihlela i-event kumele ibe kusasa. Umuntu ofana sayine lapha ngabe wathi encourage ngabini ofana sayine lapha ofana sayine ukuze kuphume imali ukuze kuphume imillion i-event ipass. Uthi ayazi nomfana inkinga yakhe yodwa awudunosi lalela yini manje uthini manje ngone ezokuthi ngizalalela bezokuthi esithini ngise sibona la emhlaba lalela ukobholweni uyalazi ngeke nisidle sonke emadoda nisidle sonke emadoda ngabe ngidayisa ngeyimpisi Awusidayisile futhi awusidayisile. Ngibe nomuntu enginemfihlo ngaye naye unemfihlo ngawe. Ayisho umfoka molo. Kuthi hey lo muntu unemfihlo nami nemfihlo naye. Ay. Manje ke lalela lento ke yenza ukuthi ngingawenza ama-event. Ngoba ngikwazi ngathi ngigadiwe amabhinqa wafu azwani namanga. Ayazwana namanga. Awufuna manga. Ayilutho. Event ikuthiwa ikusasa. Sekuthiwa ke manje ke abantu besound bafuna imali yabo. Ama-artist athi asegula athi ngeke ehle ayastrike afuna imali yawo. Lokhu into ofana sayine ukuze kuphume imali. Udozala ufuna ukulengisa ukhodo lwami lapha nehost yesibhamu. Ngikade ukuzoza. Hey, kodwa bafana yenze into.